babe umfundisi Liphondo uzawusanga phambili Mshabalala ungisiza ungithathele iBhayibheli lencebo kodwa senishayile lenkomo Swazile holy tap your voice bayetha Jesu sisho kakhulu Hosana Jesu bayetha Jesus Swazilendi lift up your voice and sing Hosanna
Hosanna to the King of Kings. Hosanna, Hosanna, yeah. Hosanna, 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 Eliphezulu. Hosanna, Hosanna, yebo. Yes, Lord. To the highest. Hosanna. Bayatha. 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 Ooh. Yes, Lord. Yes, Lord. Thank you, Jesus. To the highest. To Thank the you, Jesus. highest. Thank you, Holy Ghost. Bayatha. Thank you, Father God. Uyaphila. Thank you, Jesus. Inkosi uyabusa. Hosanna, bayatha simakatha. Sishonjana kakhulu. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Yebo. Yes, Lord. Do it, Lord. Do it. Bayatha. Do it, Holy Spirit. Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Jesus. Yes, Lord. Bayatha. Jesus. Yes, Lord. Yes. Do it, Holy Spirit. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Amen. King Jesus. God is here. Thank you. Thank you. Thank you. Jonah chapter 2, reading verse 1 and verse 2. Bingelela ubaba siphathele inkonzo befundisi bonke ubaba uMsiphi engekho obaba umama ugogo omkhulu youth Sunday school worshiping team ngiyanibingelela nonke ngegama lomfowethu Jesu Kristu amen. Oh hallelujah. Ngicela ukushumayela a few minutes ngikhulekele lo muntu engithunywe kuye. Zolo as I was praying, bengiphethe 1 Corinthians chapter 1 verse 14 as I was praying and preparing to come here. Ngiphethe umyalezo wesiphambano ukuthi the message of the cross is foolishness to those who are perishing, but to us who are being saved it's God's power. But when I cross the border, ngesikhathi ngifolile kwanethithi angivula iBhayibheli umoya kaNkulunkulu wangiholela kule ncwadi kaJona. Noba ngilate kusuka after ngifundile lo chapter 2 bengibhaba from the border. Ngithi Nkosi ngafiki sekulate ngoba khona ekufuneka ehlanguliwe. Mhlawumbe uyedwa singaba baningi kangaka. Mhlawumbe uyedwa lo ngithunywe kuye. Mabe baningi ke licebo likaNkulunkulu nalapho.
meditate ngale ncwadi from the first chapter ngihamba nayo ngade ngayogcina kwi-last chapter, but it's another message, but ngabambeka la ku-chapter 2 because of you. There's someone la osephelelwe lithemba, osengazi ukuthi isimo sakhe angasixoxa nabani. Kunabaningi ababe kwisimo similar to yours, but abanye babo bagcine be-commit suicide beyibulala. Abanye babo abe kwisimo esifana nesakho bagcine bephelele tavern. Benze into eziningi ezithusayo, abanye babo bakumajele ngenxa yesimo esisimilar to yours. Bave baphelelwa lithemba. Kodwa uthi uNkulunkulu uluphondo shesha, take this book and share it. Ngendlela engisinda ngayo ngumuntu okuthanda nokujayiva, ngikwazi nokujayiva ngase ngidlulise lo myalezo uba kuyajayiveka ngigcine ngokujayiva uba kujayivekile, but ngidlulise lokho kungisindayo. Sisize lo muntu before 1 o'clock. Isimo sakho ukuthi kushaye 1, isimo sakho sibe sesi-right. Before 1 o'clock isimo sakho ebesikudla iminyaka, siqeda ubuthongo ebusuku ngo-2 buyaphela. Ngabo-6 bengona bubuyayo ubuthongo, but uThixo namhlanje ufuna usilungise eso simo. Jonah chapter 2, molweni bangcwele. Jonah chapter 2 verse 1 and verse 2. Sibe sesiyakhuleka. Ngicela ukubuya kwenye Tuesday. Bengize ngingigcokele namateki ngithi akuzukujayiva namhlanje umhlola. But yangisinda le message, yangisinda. Ngathi nokujayiva kwami kongilibazisa. Isimo salomuntu si-agent siyaphuthuma. Kufuneke sizakele manje. Jonah chapter 2 verse 1 and 2. Cela uzasifundela kasifundele bangcwele. Asesekhathesisini senhlandi Jona wathandaza kusimakathe. Oh yes. Lo uNkulunkulu wakhe wathi, Yes. ekuhluphekeni kwami ngakhala kuwe simakathe. Ekuhluphekeni kwami. Wangiphendula. Wangiphendula. Yes. Ngamemeta ngisemathunjini emhlaba. Ngamemeta. Ngicela lusido. Yes. Wena waliva livi lami. Glory, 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 I say glory, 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 song of glory, we say glory, we say glory, we say glory, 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 we say glory.
linamandla. Izwi lakho liyaphila. Lasithatha idee. Lasikhiphe intweni ezazasibulala. Layigoqula impilo yethu. Noma sesihlabelele senza konke, kodwa sikwazi ukwehlukana. Singafikanga ezwini lakho. Khuluma ke Nkosi nakulomzuzu ngezwi lakho. In the name of Jesus, Lord, we pray. Amen. Siyabonga kakhulu ke bathandekayo, without any waste of time. Sanibonani, molweni. Sanibonani, are you ready for the word? Oh, amen. Angizo amen wala kuphela nje. Amen ngapha. Okay, amen ngapha kuphela nje. Oh, akashame. Amen ngapha. Amen ngapha. Hayibo, amen ngapha. Amen ngapha. Woo! Nikhona enkonzweni. Are you ready for your miracle? Ake ngithi mangifuna amen ngapha gogo mkhulu zonke ume ngenyawo phakamisa izandla zosibili phezulu mawuqeda uhlale phansi. Izakwenzeka into yakho uzoyithola lento oyifunayo. Amen ngapha. Oh, akashame. Ahlale futhi. Siyashesha gogo asihlale. Sezwana gogo. Amen ngapha. Abantwana abahlala kwenze njani? For the last time. Amen ngapha. Khole two ehlezi lapha ya. Sit down mama, sit down. Kuyasheshwa la. Amen ngapha. Amen enkonzweni. Phezulu ngoJesu phezulu. Phezulu ngensindiso phezulu. Phansi ngoSatana phansi. Phansi ngesono phansi. Siyamzonda uSatana siyamzonda. Asikufuni uSatana asikufuni. Ola Jesu ola. Ethakosa uJesu etha. Ngiyakunqanywa Jesu ngiyakunqanywa. Oh, shout hallelujah. Shout power. Come on, shout power. Shout fire. Say yeah. Come on, say yeah. Say yeah. Oh, hallelujah. Say J. Come on, J. E. S. U. S. Who's that? There's power in the name of. There's salvation in the name of. There's deliverance in the name of. Who's the King of Kings? Who's the Lord of Lords? Who's Alpha and Omega? Shout Jesus! Shout Jesus! Hallelujah! Hallelujah! Nikona! About Yegumusa, Yegutando, Sinige, Lono ise, the city where, I'll sing about song it. Yegumusa, Yegumusa, Yegutando, Sinige, Andiswa. Lono ise, the city where, I'll sing about song it. Yegumusa, Andiswa, Sinige, Lono ise, the city where, I'll sing about Choo. Yegumusa, Asinige, Igendo, the city where, Asinga. Okay, what is that? So. On this one God.
nikhona onosi ay mawuthanda siyafu Sure. Can you jump? Can you jump? Ay. Mountain on the floor. Mountain. Mountain. You're serious, then? Ay. Hallelujah! Shout hallelujah! Hallelujah! Shout hallelujah! Hallelujah! Shout power! Power! Shout Jesus! Jesus! Nikon! Siphume emnqamlezweni. Sithethelelwe izono. uJesu namhlanje. Siphuma phi na? Kwenze njani bo? Uye he. uJesu namhlanje. uJesu lo. uJesu lo. namhlanje. Oh hayi. Kumnandi bo. Kumnandi kuba noJesu eKristu. Oh hayi. Kumnandi bo. Kumnandi kuba noJesu. Yes, Lord. Ngathi uye lo Jesu inkanyezi yaboneza zasempumalanga. Satuyibona zasike zayilandela. Yes. Inkosi azalwe lesibayini njengethuli. Inganonke amakhosi azalwe esigodlweni. Azalwe waqedwa wabula abantwana. Wazalwa kathukuthela amakhosi. Owehle ngezibanzi waze wangena emfuneni iJordani. Wathi ukuphuma kwavuleka izulu. Yes, Lord. Wakhuluma samafini wathi indodana yami. His name is Jesus. Jesus. The friend to the friendless. The Jesus. physician to the sick. The Jesus. banker to the poor. The Jesus. compass to the traveler. Jesus. The lily of the valley. Jesus. Alpha and Omega. Jesus. The one who was, the one who is, Yabo. the one who is coming back again. Yabo. His name is Jesus. Jesus. And he's here. Hallelujah. Today he's here. Jesus. Today he's here. Yes, Lord. Ulapha namhlanje. Ay. Ulapha. Yabo. Ufikile. Jesus. Uyahamba apha. Jesus. Uyasibona isimo sakho. Jesus. Ulapha uJesu lapha. Jesus. uJesu lapha. Lo size kuye ukhona. Ngegama likaJesu. Khona. Awukhona. Mina ngithi ukhona. Ngegama likaJesu. Ngithi uJesu Hey. ukhona. Jesus. Sengithandaza. uJona ubizwa uNkulunkulu kube nobizo. Uyamthuma
uba makaye eNinive ngoba ububi baseNinive bufikele nasemehlweni nasendlebeni zakhe. Uzikhethele uJona. Jona, go to Nineveh. Your joy is in Nineveh. Izinto zakho ziseNinive. Ukuhleka kwakho kuseNinive. Impendulo yakho seNinive. The Bible chapter 1 uJona wehla. Ngoba mawulahlekelwa into uNkulunkulu akubekele zona ukhuphuki uyehla. Wehle emthandazweni. Wehle ekukhonzeni. Wehle ekufundeni izwi. Wehle ekulangazeleleni ukuhlanganyela nabanye. uJona wenza njani? Asikwenzekani empilweni yakho? On a Sunday when we keep washing, on a Sunday. Ngiyayibona uyenza Tuesday, but on a Sunday, ubona enye into yokwenza. But you were not like that before. Yehla. Uwehlele eJopa. Mayifika eJopa. Kwihaba yakhona, wagibela inqanawe. Hey, yazi kusaphi le nqanawe ugibele? Into igibele mina yazi yaphi nawe? Ngoba ikhona into oyigibele. Wagibela kule nqanawe. Wabuza biyaphi kodwa iyeTarashish ayiyi Ninive. What good, it's good for me. Ufuna ukuya la uThixo athi manje yakhona. Yahamba naye. Hey, ungafeli kwinqanawe rongo. Ngizothi kuwe ungade ufe siyokungcwaba sethu umhlaba emhlabeni. Singcwaba umuntu ofele enqanaweni erongo. You are in a wrong ship. Isikhathi ihamba inqanawe uNkulunkulu hayi Satan. uNkulunkulu wavumela uba makuvuke isivunguvungu. Sibheke isivunguvungu. Ezinye sidedelwa uNkulunkulu uba mazehle phezu kwakho. Because you are in a wrong ship. Yobona ukhomba abantu ukuthi ngiyathakatha la. Ezinye sivunyelwa uNkulunkulu uba mazihle because ugibela inqanawe rongo. Kuthiwa enqanaweni bathatha impahla. Bazama ukuphungula umthwalo. Mabebona impahla iyaphela. Ngoba kuyabonakala uba kwakukude eTarashish. Manje sekufuneka belahla ukudla bathi no. Noma siyalahla izinto ezine-value, there's no change. Kunini ulahlekelwa? Zingakanani imali osozichithile? Uzichithe endaweni ezirongo. Ngoba ufuna uthulisa isivunguvungu esefemelini yakho. Ufuna uthulisa isivunguvungu esabantwaneni bakho. Ufuna uthulisa isivunguvungu sokugula esilapha kwemzimbeni. Uchithe imali but uyichithele endaweni erongo. Ditha ama 10,000 uthi uphume nala ezweni lakini welele South Africa welele baningi abantu abefundile benemali benako konke bahamba amazwe bayochitha imali bafuna uthulisa isivunguvungu. Ngoba masifika lesivunguvungu asihloniphi ukuthi waziwa kangakanani, asihloniphi ukuthi umkhulu kangakanani, asihloniphi ukuthi ufunde kangakanani. Siyashaya. Yolonke iBhayibheli lithi be alert and sober. For your enemy, the devil, uyabhodla kwephumesi efuna ubani ongamqwenga. You have an enemy. Wena mna wena, you've got an enemy. You've got, but kunzima ukulwa nesitha ungasiboni ngamehlo enyama. Kuthiwa silwe nenyama negazi, but lasilwa nemimoya esemkhathini.
And le mimoya ihlonipha ukuthi umncane kangakanani. Noba una 9 years, the devil want to destroy you. And Satan akahloniphi ukuthi uhlupheke kangakanani. Unabazali, noba ubungcwaba last year, but he's busy fighting. Ngisho sowufundile ukune profession enkulu saziwa abantu uma bekubingelela baze bavove bathi. But Satan akanandaba nalokho. He's your enemy. He's your enemy. Ngiyabona nje uphole kangaka, you have an enemy. Nesitha. So belahlile impahla. But ake simeni madoda. Undonakele mhlawumbe menze kudla kithi. Ake sisondeleni sonke sibuye sihlaleni phansi. Ake senze amaqashiso. Sibone uba lesi sifunguvungu size ngabani. Ubani. Angazi babelenza njani iqashiso. But iqashiso mabelenza lawela direct phezu kaJona. Baqala manje kanti bebekade bengaxoxi la endleleni. Baqala manje bakhe baxoxa naye. Bambuze endoda. Awusitshela ubani? Uzalwa ubani? Ubuyaphi? But interview abayenzayo kuye badiscover ukuthi undonakele. Kukubi kangaka nje, it is because of this man. What must we do? Let's kill him. Ukuze sivunguvungu sithule. Bambamba. Bamphonsela ulwandle. Ukuze ashone afe. Ngesikhathi bemphonsela ulwandle, uNkulunkulu waprovide inhlanzi. Wena bekufanele ubufile wena. 3 years back bekufanele ba wena siyile emncwabeni wakho. Walala kwi-casket. Ngoba sokudala ulahlelwe elwandle. But uthe mabethi bayakulahlela, uNkulunkulu waprovide inhlanzi. Yakugwinya. Uphila ngegrace wena. Ulamaphilisi angako wadlayo. Osawabali noma mangapi. Uyagwinya nje kuphela. Mawuthi uyothatha amanye ukudiscover esinye isifo. Uthe nale seyikhona. Siyawa-add, siwaphungula siyawa-add. Useswini senhla, uphila ngegrace. Ingozi ezingako ndlule kuzo. Bekufanele ufile wena. Abanye sibabulele, but wena provide inhlanzi. Yakugwinya. Nabanye bayamangala ba usurvive kanjani? Survive kanjani? Awusebenzi, abantwana abasebenzi, akho mali khona, but indlela omuhle ngayo. Uthi wawugcoka uphume. Bengathi ungutitshalakazi. Useswini senhlanzi. Useswini senhlanzi. Yamgwinya. And I believe immediately mgwinya. Waqonda uba hayi manje kuphelile ngawo. Bekithi zawubulawa ngamanzi. Naku ngigwinywa inhlanzi. And it's not possible to live within the belly of a fish because I can't breathe here. For 3 days. It was a swing. Senhlanzi. Ngikhuluma nomuntu engithunywe kuye la. Mangivula iBhayibheli ukuthi Sheshaliphondo, someone, there's an old man esesiswini senhlanzi. Kunomama, kunentombi, kunensizwa esesiswini senhlanzi. And once you are in the belly of a fish, you have a stage whereby you lose hope. Phelelwe lithemba. Even usuke wahlupheka zikushaya izinto uqonda uba nokufa ngingakujabulela. Kungayirest kimi. Abantwana ngapha. Imali ngapha.
ifamily iyaxabana ngapha, nami ngiyagula ngapha, akuhambi kahle. Mawuzwa kuthiwa ubani ulele akavuka, unento ethi ngasibe yimi lowo. Ithi mangilele ngabe savuka. I can't carry it any longer. Uthunywe kuwe. Angizazi noma ngijayivelani. Ngingqumile uba ngizojayiva wasemngcwabeni ngithi angizojayiva. Ngizibone sengijayivile. Ngayisusa kanjani le nto ngoba ngimdala manje. Ayifuna usuke nginamathele. Bangcwele, once into yagwinywa umuntu okanye isilwane noma any living thing edlayo, once into yayigwinya yaba ngaphakathi, kunezi stages endlula kuzo. Stage sokuqala, injection, taking in of food. Injection uyahlafuna uyagwinya. Okanye ezinye ke asihlafuni ziyagwinya. Stage 2, a dangerous stage, digestion, breaking down of food. Stage 3, absorption, kuthathwa some nutrients kule nto edliwe. Then the last stage kuthiwa elimination, expelling, ukucoshwa kwe-waste, kwento engadingeki emzimbeni. Noma umuntu, noma yimvu, noma ibhubesi, noma inhlanzi, idlula kulezi stages eziyi-4. But esingithothusayo lesesibini se-digestion, breaking down of food. There are some fluids. There's uNkulunkulu umdale ngenye indlela umuntu. There are some fluids ezila kuwe ezithi yonke into igwinyile zihlephule zihlephule zihlephule. Ithi ndlulele kwi-stage soba ibe yi-waste, kuthathwe lokho kudingekayo. Ngesikhathi uJona egwinywe inhlanzi, kwafuneka andlule kulo stage 2. Ama-fluids enhlanzi enze umsebenzi wawo, kwenzeka i-digestion. Wathi wawungena uJohane, ama-fluids bekufanele uba ayambamba manje, aqede impahla, aqede ngaye, aqede ngamathambo. uThixo wawavimba, wathi not this one. I've got an assignment ngaye, not this one. Ama-fluids aphikisana nebiology, aphikisana nescience, akayenzi into ebekufanele uba yenza. And I believe le nhlanzi ayikwazanga uphinde igwinye enye into ngenxa yalo emgwinyile manje. Mayethi uJona, hayibo, I can survive. Yaphela i-hour. Kuthiwa in 24 hours funeka into eginyiwe ibe seyiqediwe ngayo, so yoyichitha endlini encane. In 24 hours, but uJona wahlala for 3 days. Isimo kuso bekufanele uba siyakuhlephula, isimo kuso bekufanele uba siyakubulala, isimo kuso bekufanele uba kwenzeka i-digestion, kufanele uba siyakudestroya. Kufanele uba wena sikungcwabile last year, 2020 bekufanele uba sikungcwabile, 2015 kufanele uba sakungcwaba, but uThixo uvimbe onke ama-fluids. Uthi not this one, not this one. He was waiting for this day. Namanje uzibone sewufikile ucabanga ukuthi awuzi. Khona lokulandile wathi masi. Uvimbele all these years. Kungenzeka i-digestion kuwe. Wathi mayibona uJohana, hayibo, yaphela i-hour. Waphela 2 hours. Waphela 3 hours. Isasewuye. Waqala manje, funda ma. Waqala manje wanyakaza. Wathi no. Hayi. This is not normal. Mina ngiyakwazi ukuphuma endlini yami ngiyezakhele, ngingenayo nesenti. Ngiyakwazi ukuphuma ekhaya yemthandazweni ole Tuesday ngingena lutho. Ngiyakwazi ukuphuma
ekhaya abantwana bami bebanjwe ngama-drugs ngithi ngiyothandaza la umsiba athandaza khona ngiyakwazi ukuphuma umshado wami ubhidlika kodwa ngiyakwazi uma ngenyawo abanye abakwazi ukufika la speak abanye basemathaveni la yimini abanye bahleze ingubeni abanye bahleze emakhaya but wena by God's grace ukwazile uvuka ugeze uthi namhla ngimisa yonke into noba bekufanele uba ngiye edrobheni ngimisa yonke into hayibo kanjani ngiyakwazi ukunyakaza ngikule simo engikuso esiswini senhlanzi let me go to the prayer kusho wena mina unini wafaka ama-CV akhona ilungayo kodwa uthe wawupheka hayi man noma ngingasebenzi kodwa kunento enzekayo ngiyakwazi uhamba akashaka ndelebeshit ilabasata ukashanda labasata funda mama singiyathandaza wangijikijela ekujuleni enhlitiyweni etilwane chapter 2 chapter lapho esifunde khona the main verse asesekhathi wena esiswini ushumayela ngojukujela mina ngishumayele ngale ubuthiswa ukujukujela asesekhathi esiswini senhlandi esesekhathi wena ungaphakathi hey esimo sakho ifamily yakho ingaphakathi esiswini hey le nkingo nayo yathi ukuthi ungaphakathi baba noma uyikhulumi namuntu le nkinga yakho ubuke ku right ubuke kumuhle but let me tell you ungaphakathi esiswini senhlaza angazi ubuphila kanjani I really don't know bekufanele usesibhedlela wena i-mistakes ozenzile bekufanele usejele wena isimo obhekene naso sitsho ukuthi ungaphakathi esiswini senhlazi kunabantu abakubalela iy'nsuku sizobona buzophelelaphi bazoba nabakhathali angaphakathi esiswini senhlazi Jona wathandaza kusimakade lo nkulunkulu wakhe wathi hey uJona wathi no this is not normal kuphela ama-hours ngingaphakathi phele nale 24 hours bekufanele basekuphelele ngami waqala angazi kanjani esiswini senhlanzi mayithi uyaguqa kuyaguqeka mayithi uphakamisa izandla ziyaphakama mayithi uvula umlomo uyavuleka wathandaza uyiqhawe wena lokuthi ufike la kulesimo kuso uJona noma impendulo engekafiki young girl you are Jonah I don't know your problem but your problem symbolizes that you are in a belly of a fish what do you do on a Tuesday hamba ngiyoguqa njengoJona wathandaza ekuhluphekeni kwami ngakhala kuwe simakade hey umthandazo wakhe uthi ekuhluphekeni kwami sivungile isivunguvungu bengithi siyaqeda ngami bantu bangilahlela emanzini kodwa kuyaphela ngami ngasesiswini senhlanzi indawo yokugcina but ekuhluphekeni kwami I didn't commit suicide ekuhluphekeni kwami angihambanga ngayodakwa ekuhluphekeni kwami angilishiyanga ikhaya ngayohlala kwenye la ekuhluphekeni kwami ngakhala wakhala kwakhaleka lalela la awuzange ukhala kuluphondo awuzange ukhala uBishop Msibi awuzange ukhala kwi-team ephethe la uzokhala kuSimakade you look so handsome so beautiful we can't see that you are in a belly of a fish but you know it baba akho right empilweni yami ushado wami abantwana bami izimali zami sibambekile ngisesiswini senhlazi there's no peace within me angizanga la kuba nginesithukuthezi sesiswini wakhala kuJehova simakade wangiphendvula uNkulunkulu akanandaba ukuthi ukuphi yaphendula
ufane sesiswini senhlanzi kwalo kule nkinga okuye uvalelekile kumnyama ngapha nangapha thala kuye uyaphendula Jehova wamphendula yes ngamemeta kusemathunjini emhlaba memeta ngicela lusito wena waliva livi lawo ikwindawo yabafile phela ukuba sesiswini senhlanzi that means we are in a position of death amemeta kaphendula ifundi ngamemeta ngisemathunjini emhlaba yes ngicela lusito elusizo wena waliva livi lawo ufuna ukusiza abantu ufuna ukukhulekela abantu namhla abathi inkosi ngicela usizo ngicela usizo yes bekufanele bangafa but angifanga okay sengikhona ke ngivumela uba mangiphile esiswini senhlanzi i-digestion ayenzekanga ama-fluids awakwazanga ukungidestroya ngisaphila kodwa ngizokhala kuwe cela usizo abanye bacela usizo endaweni ezirongo asiphethe amanzi asiphethe oil asiphethe intambo sihamba noJehova sihamba noSimakade sifuna abantu abathi baba cela usizo and we won't charge you ube miracle senzekile cela usizo for 3 days in the belly of a fish I don't know how long you've been in the stomach of a fish 3 days inhlanzi ayidli igcina omunye umuntu ayidli yes uba ikhona into eyenzekayo la ngaphakathi kanti kunomuntu odumisayo kunomuntu oguqile kunomuntu othandazayo kunomuntu okhala kumdali wenhlanzi kumdali wolwandle ula ngaphakathi ubiza lo wayidalayo nalenhlanzi kuyo uthi simakade abantwana bami simakade abafowethu simakade khale cela usizo yes uphelile uNkulunkulu wenza njani wamphendula uThixo ufuna ukumphendula izwa ke sawuthandaza mayiza umphendula uThixo on the 3rd day maybe this is your 3rd day inhlanzi yashesha yafika eNinive mayifika eNinive yamkhafulela khona hey mayiphuma enhlanzini ngiyakhona umuntu ondlulayo wabuza uba kuphi apha bathi kuseNinive your Nineveh is your prayer item. Your Nineveh is your healing. Your Nineveh is your job. Your Nineveh, your Nineveh is the answer of your prayer. Kodwa manje ngiyezwa inhlanzi ngathi seyifuna ukukhafula and umuntu oqala ezamkhafula uwe izakukhafulela la ufuna ukuya khona. Inhlanzi mayifika yabona awuzomangala ngiyakhe kanjani lendlu ngithenge njani le moto ngithole njani lo msebenzi ubuyeke njani utshwala lo mntwana uphume njani kuma drugs uThixo has been carrying you for a long time kodwa kwafika the 3rd day on the 3rd day wakubeka endaweni yakho uyifunayo namuhla before 1 o'clock the fish is going to spew you to Nineveh. It might happen that next week or next month you'll come with a testimony. Here is my Nineveh. The doctor says I'm healed. Here is my Nineveh. Ngifonelwe ngibuya ku-interview bangithathile. Here is my Nineveh. Umntana mabengalala ekhaya uyalala. Here is my Nineveh. Abantu bebengizonda bengangifuni bange here is my Nineveh. Into zami ziyalunga. Yakhafula. As I'm standing here, yakhafula.
iyakhafula inhlansi, iyakhafula, uyaphuma kule nkinga. Hayi uyaphuma. As I'm moving here, uyakhitshwa. Receive. Uyaphuma. Uyangena Ninive. Awufelanga eswini wena. Hayi uyangena. Phuma, vumuphuma. Arabashanda. Hirebeseke. Undorobosheke. Bengithunywe uwe. As I'm standing here, kunento izwayo eyenzekayo, uyaphuma. Kunamandla wazwayo, uyakhipha inhlansi. This is your third day. Fish, take it out. Keep him. Keep him. Manje mkhiphe kule nkinga. Manje. Ayisasa, ayintambamba. Manje. Kuyenzeka. Kuyokunini ukhala for years. Kuyenzeka. Akashata. Shilebesithi. Alendlebe ibingezizuswa. Yalunga ibhizinisi yakho. Wafike kumsebenzi. Kwaba nokuthula kule family elwayo. Wenothi, I've been in a belly of a fish for a long time. Ngiyaphuma namhla. Just stand up where you are. Wenotshoyo uthi udala ngiseswini. Kufanele bangisaphile. Bangibona ngimuhle. Kufanele bangisaphile. Kodwa ngiyezwa namhla ngiyakhitshwa. Cela ume ngenyawo kuloo ndawo kuyo. And lift up your hands. Kunamandla engiwazwayo. Baba, ubungithumile ngikwenzile. I was not supposed to be here. Bekufanele uba ngisesidokodo. Kodwa uthe mangiqale la. Ukhulume nobaba uMsibo uthi mangizela. Kanti ngithume kulabantu abangaka. Close your eyes. Kunamandla engiwazwayo. Le ntambizo ngizwa la istage iyasuka manje. Iza phezu kwamakhandeni. Akashaka. Yay! Khona into eyenzekayo. Power. Dedela amandla. Uma kunedliso liyaphuma. Dedela amandla. Uma kunamazwi akhulunywa phezu kwakho ayabaleka manje. Uma kunesiqalekiso sekhaya siyabaleka manje. Walunga. Walahlwa lowa. Eninive walahlwa lowa. Hayibo. Ziyanikhiqiza inhlanzi walahlwa nalowa. Uroboshethe yekelebesitha. Lindelebesheke. Kuyenzeka baba egameni likaJesu. Ngiyathandaza lo moya okade umlandela, lo moya ophezu kwakhe, lo moya ophezu kwefamily yakhe, lo moya ophezu kwey'mali zakhe, lo moya ophezu kwebhizinesi yakhe, lo moya ophezu kwabantwana bakhe, lo moya ophezu komshado wakhe, lo moya owenza bangasebenzi noma ungenile uyaphuma ngegama likaJesu. Uyakhululwa. Kuyenzeka kumama, kuyenzeka pha. Uyakhululwa. Kuyenzeka nakuloha. Uyakhululwa. Ashas nibuke laba ababanjwa ngamandla. Noma nibaletha la ngibabeka isandla. Uyakhululwa namhla. Uyakhululwa. Urabashanda. Rendelebeseke. Irebesethelebesika. Hondorobosheke. If you have a feeling, you want me to touch you, I know nibaninga khulu, but if you have a feeling, would man of God, before we have Vuselwan, just touch me. Come and join. Come. I don't know where we'll stand.